Are you the best? Compete with the best. If there's no best, be the best. Best Radio, the new kings of the airwaves. Salibonani Dumelani abushweni la. Igama lami nguMahengo wambatha umthiya usotshikazi ugumbele magwala asetelene esandla mina ngenela. Bathi ingurumbayi ingarabitso fana ngakudla fish lo kodwa khona athatha ama fish and chips. Ufana ngayidlama inkunku kodwa khona athatha ikhenda lakhe lo ngithanda ngakhona ngithanda njengohlukela ngokhotha phansi. Mina nani sifana nefone nesim card engezokwazi ukuhlukanisa nalomi kanjani sithi kushunquthuli odzakeni. This is my whole podcast. Ngizoba nani kusukela manje up until leso sikhathi leso. Namhlanje ngine guest yami abambiza ukuthi uMagolide uSiphiwe. Kahle igama lakhe elike idea uSiphiwe. Lelo kaMagolide igama kakutholayo ngoba emhlabeni mawusufikile awuhlali ungathola igama lakhe. Uma wenza okuhle negama lakho cishe lifane nawe. Igama lakhe uSiphiwe is a professional soccer player. Ukhona ke la kuma podcast namhlanje sokhuluma nangaye. But before siye lapho ngicela siqale sibuke la. iBuild Rights ifike kwazwakala olundi buka nje ikulethela imtitilizo yamanana phansi wendali sitholakala kunombolo 157 Princess Magogo Street X Education Carry ungasithinta kulezi nombolo ezilandelayo 035-870-0019 035-870-0019 okanye kule cell number ethi 076-857-2714 076-857-2714. Yeah, this is one of my biggest brother. Wakhona khona la uLondi. Odlale ibhola kuko wonke nithi ama-season lokho igaba zemidlalo ngaphandle kwesigaba esisodwa nje. Sisodwa nje isigaba ongadlalanga sisodwa esekuthiwa ubizwa uthiwa iPSL, right? Yes. Bake bakubona udlala ibhola bakubona uvela kwi-TV kubabona ukuthi SABC 1 madoda. Ebusheni bakho akusenani asiqale la bafuna uMagolide siyazi ukuthi ibhola lokwathanda ebunganeni bakho mangaphosile from nje useyingane nomshuqulu wena futhi ebunganeni bakho wathengela amakhokho oqala mangaphosiswa sadla iTitanic kusekhona amakhondom. There you go wakhula nanayo wahamba uzothola nalokhu nanomsebenzi lapha edance akazange wazohlala kakhulu edance ngoba ilokhu inhliziyo yakhe ayisebholeni. Sitshele kahle uMagolide kahle i-relationship yakho nebhola kuqale kuphi? Kuphi la khona aqala ukuthandana khona? Naqala ukuthandana egoli noma aqala ukuthandana ngoba nakho usewula oloni. Aqale nje Egoli. Uzofika la uLondi ngisamncane fika la dlala umshuqulu ngoqala. Ifuthi wawusemncane what age were you on? Wawukuyiphi iminyaka usafika uthi wawufika umncane? Fika la ngakuba 10 years. 10 years, yeah. And fika la ngaba nothando obesadlala ibhola. And then ayikho position ongazange wazoyidlala. Hayi. Indaba yesikole nje kahle isikole ngawufundela nje ukuyiqedela kwakukhona yini okubekile ukuthi ahlahle mina ngifuna ukuyibona ngise-office ngifuna ukuyibona mhlawumbe ngihamba ngiyodweba umgwaqo lapha fike nje ibe usaveya kuphela. Kahle wawuyibona ukuphi nje usakhula ufunda? Befethu yazi sisakhula wonke umuntu ayifisa ukuthi ngizoba udokotela. Yebo, uthisha. But mina ngabona ukuthi into yamnandi. And then usukela lapho nje akazange wazwashintsha. Ngizange ngabheka emuva straight. And then wafunda ulona ugrade 12 waqeda. Mawuqeda ugrade 12 ikuphi okunye wakwenza owathi yabona ngathi mawuqeda ugrade 12 ngenza lokho nalokho. Ayibo before siwe grade 12 even nasesikoleni nawudlala ibhola e-high school. From esibanani? Yeah, from Evuma. From Evuma. Ama-awards wawathola sasafunda isikole kwangawani? Yeah, man of the match all the time. Ngona Yeah, I'm a top goal scorer. Nathatha like from the Nathatha ilokhu ekudubekeni yakhumbula yathatha nayibeka kwenye ilokhu iseje whereby la khona eyafika yathopa khona. La khona ilokhu ibisezingeni eliphezulu khona ngenxa yama-tournament ey'kole. Izona ziphi indawo owayihambayo udlala ibhola udlala lokhu udlala isikole? Sayithatha ukudubeka safika sayiseThekwini. Khumbula sandlala
Coca-Cola tournament. Kwakuselekthwa kukhona Dr. Khumalo. So sadliwa eThekwini but ngaselekthwa mina ngaqhubeka. wahamba uzafika lapho wena ke lapho Ngafika eGoli, ya Goli ke. yagola amadoda. Hayi ngambanga saphumelela sifike khona. And then nakho sibonile ukuthi ukwadlalela ama-team owakwadlalela nje if ungathiwa uyangibalela u4 la akwi-top league noma la ama-team asezingeni eliphezulu. Hayi Lukazi, Yeah. Real Kings, The Red Kings likaMamkhize. Richards Bay, Bizarre from the Chiefs. Ibhizane kuphi ibhizane? Eastern Cape. So wena Eastern Cape. Yeah, but Eastern Cape, they're based in Durban. Yeah. And then tell me more about Big Brother wakho uMkhumbane. Ubukela kuyena ibhola ngoba ngibona sengathi yena belazi kakhulu ongidlula wena. Ubukela kuyena noma isiphiwo esakhe sakho njengoba ubizwa ukuthi awusiphiwo. Hayi, bengabukeli ke nesiphiwo nje bengesanga. Umkhumbane akhulela lokishini, mina ngikhulela emakhaya so ibhola selokishini nasemakhaya lifana. Yeah, so belinobutsotsi kakhulu mangithi no. Ngidlala nje ifocus. So imodel akayidlalela uMkhumbane kwena usikhumbuza ubhuti wakho omdala iyona iphekela as Big Brother kwena. Hey, ungenza ngayindoda la ndoda. Nakhumbula ngifikile eGoli qeda isikole nje ngithi ngiyofuna umsebenzi. La ndoda yangifunela umqasho. Ngeke uzikhohleke le. Yangifunela umqasho but yangifakela ifurniture yonke. Fridge empty. Ngathi ndoda izoyibona. Ikhokhela umqasho kuphela. Every month yakhokha. Ngathi ukudla nje. EseGoli la bazophuma uyibona. And then wena ukuthola kanjani ukudla ukuthi ugcine udlile ekhaya? I mean emqashweni la oqashe khona. Oh. Angidlala ibhola ndoda. Lapho engidlala khona ngidlala eThingweni ngoba eGoli manwina ngithola amakhathinyana u250 yabo. And then So le team engidlalayo ngenza sure ukuthi always thathe final. Ikhona ngizolala endlini. uma kuthiwa uwinanga bekwenzeka Hayi mhlawumbe khona bengenze. bungavumi ukuthi Hayi bengenze. Naye bethuke manje afika uthola ifridge inokudla. Indoda ngoba ayivuki. ayivuka isebenzi wena lapho ustick ebholeni nje kuphela. And then sibonile ubuya ama-injuries ngenxa ama-injuries ubuwatholile. Bangaphosisi amagolide ama-injuries okwaba nawo close to 7 or 8 from ebunganeni bakho up until uzofike la sewukhona. Khona leyo qala nje uphuka ingalo. Awuthathe ungibeke mfethu leyo qala nje uphuka ingalo. 8 injuries kodwa ebholeni still uselokhu ubhizi uhlezi ukuthi mina ngithanda ibhola. Na le ngalo ya. Ngidlala nje. Ngidlalela 50 cent. 50 cent. Yeah, small crowd. Yeah. Na mangibajika zingakora nando. Shango 250 amathi ngebalance yo. Awufuck. Wahamba kodwa ekhaya. Ngihamba ngakhanga olala. Angiyangisho esibhedlela. Short story nje but lokuphuka kwakhe okokuqala waye against igang yaseMambatheni naye ngokwambatha against i-team yaseMambatheni. Okusho ukuthi ke i-team yaseMambatheni ayiwina kakhulu wakhetha ukuyodlala enye yeqembu elithizeni so abaseMambatheni kwaphulwa umuntu wakubo eyokuqala. Injury yesibili Injury yesibili ngithole Zimbabweans. I remember after ukhonkolo fuye khona ke training. before isikhathi singakanani kwi-training waphuma kwi-training. Yeah. Angahlala ngama 3 months, 2 months ngadlala. Sure. Talent ichana. And then there you go. Siyabona ukuthi iminyaka ngendlela ehamba ngakhona. It might be ukuthi vele ngala la osuka khona ekhaya. La indawo lapha enkonjeni. Wena umuntu oqala umuntu odlala ibhola wazafika ku-professional. Even ekhona osakhile athi sebekulandela ngemuva.
ubani ofike kuqala wena noSakhile? naye ufike kuqala uSakhile uSakhile. because ngiyakhumbula benginayo isitrayela ku-Golden Arrows Yeah. so mina ngaba ne-injury coach Manqoba Mngqithi ngaba ne-injury so aphuma kanjalo wasayina uSakhile so mina ngilandela emva kwakhe. Ilandele emva kwakhe. Mangathiwa uthole ithuba amagolide kuthiwa kuba ne-magolide tournament. Yakhona khona la enkonjeni noma Olundi. How would you feel ngalokho? Kuthiwa njena yazi sekunamagolide tournament. Ngoba nakho they bow down to you. Ufike waba ingane khona na. Wathatha uLundi wabeka 211. Kunabantwana abantu mabebuka bethi yazi ngiyafisa ukuthi ubethwana nami ake ngaba nekhona elifana nelakho nokuthi befundele kuwena nje ukuba disciplinary kwakho. Ungathini mangathiwa kuba khona imagolide tournament kube khona abantu bathi nje yazi we are willing to start this thing yemagolide tournament? Ngajabula kakhulu because lento le once waba ne-tournament kuzoba ne-ikati. Yeah. So nomunye onenhlanhla ngaphumelela la bamthathe bamse kuma-team angcono so ingaba into enhle kakhulu Ngoba isifiso sakho emphakathini isifiso sami phela leso ukuthi ibe khona manje futhi ngiyathemba ukuthi ayizoba khona. Hayi na ngoba sewushilo ukuthi izoba khona for sure ke sithi siseyikhona. Nale yesibili umbuzo wami wesibili yona iphi team osewuyidlalela manje recently othi kumanje ngibased la ngidlalela le team le? Manje ngibased uLundi United lelo number 1 uLundi Hollywood Lo number 1 nama playoff ngekudala. sekuma-decide Nguma-decider nama-playoff. Awusiclarify awudlulisela la if uniya kuma-decider nisuka ema-team emangaki and then usually kujothatha isikhathi esingakanani before niye elokhu kuma-playoff? ama-decide anga-5 teams kufunakala number 1 so I think udlala amagame angani 2-2 yeah. Then one kuzohambe umela iZululand. So if inomela iZululand asuka ama-team esemaningi efuna khona? Yonke ama-district. Wonke ama-district? Yeah. Ushuthi kusazohanjwa ke la. And then my last question ogcina ukuthi in 5 years Magolide ngiyazi ukuthi usoshilwa thi ufisa ukuthi kube khona lokhu intsha ehambayo especially leyala ukuthi bekwazi ukuyibona nale nento ukuthi kuthiwa kuba khona imagolide tournament bazokwazi ukuthi abantu befike bezobheka ukuthi bona abadlali bangabathatha. Okay, le yesifiso sesikhuluma ngawo in 5 years to 6 years or 7 years ikona kuphi okunye ufuna ukwenza wena okuzothinta ibhola? Yeah, isifiso sami njengamanje like if Thathu Lundi safaka Vodacom. Yeah. I think the last season Usuzothatha amaphoko abeke eThali? yeah ngizohamba ngifundele coaching nami ngikwazi ukuthi ngiyimele khande negama lakho kandi silenzile. igama lami laba abathanda ukubukela kimi nje bese duze kubo bakhombisa ukuthi ngangihamba la ukuze ngifike. So ukulokhu ugqugquzela abantu abaningi abathi bafuna ukufocus kakhulu ebholeni njengoba nawe wenza uma uthiwa ubapha amagama nje amabili amathathu just to encourage them ukuthi even unalo italent kona kuphi ofana ukuthi ukwenzile basically nje awufuna ukuthi ugcine ufuna ukuyibona usukubona ukuthi usudlala ibhola eli-professional. I believe unalo italent alihambi lodwa. Kumele ube nenhlanhla, kumele ube discipline, kumele ube focus. Kunezinto ofuna ukuyigweme nje ufuna ukuyela. Enjengani? Like alcohol, amantombazane. Thina nje sakhula nje amantombazane nje sasingasikhathi sawo. Yeah, but manje manje like thina nje amantombazane sasingasikhathi. Sasikhuluma esikoleni sebholeni. So yeah ukuthi nje discipline ne focus
bahlukane namantombazane alphawula. Mangathiwa unikeza ithuba uthi nje ufuna ukubonga abantu abathathu, kungaba ubani nobani abadlala nje indima kuwena othi yabona ngicabanga ukuthi ukhona umuntu ongadlala indima kanje komunye umuntu esikhathini sesimanje? Awuqala umakhondomo. Umakhondomo. Igama lomuntu uthi umakhondomo. Sifiso kaHatela. Yeah. Hayi le ndoda isho. Yakwenza Yona indoda yokuqala empilweni yami ngithengela amabhutsi. amakhokho. Amakhokho. And then at what age uneminyaka emngakanani mawubhekile? Nginabo 10 lapho. Ngidlala negenge endala. Ngithengela amabhutsi. Amakhondomo. Owesibili? Konke nomashokana. Because ukuya kwami eDurban ngihambe ngabo. So ngiyaziwa nje koDurban kuphi ngenxa yabo. Nabo ngithanda ukubona. And then lo owesithathu? Hayi, ngibonge nje basekhaya for support. Abanike yona. Azange bathi hayi ibhola lami lokusiza ngani ngihambe eGoli ufuna umsebenzi, but bangisupport nje le dream yami mina. That was uMagolide ngokwambathi. Khona lapha ke inkonjeni abantu abaningi bamazi ukuthi uMagolide udlala ibhola le-professional. Khona bonke la useshilo ke bese ebale nendawo kahamba zafika kuzona. And then useshilo ukuthi ubonga uSibanibani noyibanibani. But bengifisa nje ukuthi angithi vru angidlulise la. Ngiyazi ukuthi kwenani about 3, right? Asu2. Nano? Asu2. Nano 2. Yeah. Owesibili kwabo? Nawubheki. Bheka. Bheki. Yeah. Owayelama wena. Yeah. Yena unanishiyana iminyaka emingaki? 3 years. 3 years. Yeah. Yena like how close wena nanaye? Bese close kakhulu. Ubhuti wami omncane. Akekho umunye wayekhona ngaphandle kwakho? Hayi. Ngekuthaka kasekho emhlabeni. So bangathiwa uthola ithuba lokubonga nje isikhathi waspendana naye lesi sincane ungathini? Just ubonga nje leso sikhathi nje esincane ngoba baningi mhlawumbe abanye abangenabo ubhuti abazabanika even ane chance ukuthi nje babe nabo. Abantu abanye bathi awu balo akazange bazothola ithuba but wena ngoba wathola ithuba elifana lelo ngambonga uthini mathiwa uthola ithuba lokubonga? Ngiyabonga nje ukuthi sathi masifike eKZN sabambisana. Akekho umunye wabhekela yakhe umunye wabhekela. Oh yeah. Sabambisana noma akekho umuntu wayesondela eduze kwethu. Ngeke ngiyazi ukuthi sasibambisana. Yeah, cela ukubamba la okwamanje ke ngithi let me love you and live you and thank you so much for tuning in. Le podcast izophuma ngekudala ke ngithi for sure seyiphumile. Mangenze ukuthi uyayibona. Na mhlawumbe ufuna ukubooka in, ufuna ukwazi ukuthi ungenze njani for ukuthi ube nanathi ngokule Mahe podcast. Kuyokusiza ukuthi lapha inamba evela lapha phansi. Just text that number noma uhambe usearcha ku Facebook uthi Bash Radio 909 noma uthi Zululand Studio TV. If you like i-page then masas inbox so bese sikwazi ke ukuthi sikulandele. For more information, you will also watch the Twitter. This is me, the real me, the